Sanibonani balingane mabhungu namatshitshi, igama lami uSpooky N isiZulu. Namhlanje sizokwenza umbhalo wobuciko osihloko sawo sithi Izinyembezi Zothando ohlelwe ngu-DBZN Ntuli. Sizokwenza indatshana osihloko sayo sithi Inja Nengalo. Ake siboneke ukuthi indaba imayelana nani kusukela ekuqaleni iye phakathi nendawo ize iyofika ekugcineni. Lokho engiqeda ukukhuluma ngako manje sikubiza ngophawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa isakhiwo. Lokhu kuchaza ukuthi indaba ekuqaleni isethulo, indaba maphakathi nendawo umzimba, indaba ekugcineni isiphetho. Ake sibone-ke isethulo ukuthi sithinta okungakhi. Okokuqala, sithinta umlingiswa omkhulu nenkinga abhekene nayo. Umlingiswa omkhulu oqavile ovelele kule ndatshana uJohana. Ubhekene nenkinga yokukhwehlela kakhulu. Isisusa sodweshu okuyingxenye yesibili yesethulo. Izimpukane esezithe bu enyameni zavele zaphenduka kwaba yizona abathengi. Lezi zimpukane ziwuhlupho. UNtombise uGrace ongumngane kaJohana uze uthi kuyacaca ukuthi izimpukane zadalwa uSathane. Ake sibone ingxenye yesithathu yesethulo ebizwa ngokuthiwa isizinda. Naso sithinta okuthathu. Okokuqala, yindawo. Lapha iselokishini. Kusho ukuthi le yindawo yasemadolobheni. Leli lokishi libizwa ngokuthiwa Impithi ePietermaritzburg. Isikhathi samanje sekunamalokishi eMpithi. Inyama ithengiswa emgwaqweni. Kunezigubhu zotshwala, kunezimbawula. Isimo senhlalo asisihle kahle. UJohana ulindele ubhekani. Akazi ukuthi uyoqhamuka ngasiphi isikhathi. Umlindele ngamehlo abovu ngoba kukhona akufunayo kubhekani lowo. Ake sibone-ke ukuthi indaba maphakathi nendawo ikhuluma ngani. Sizobheka umzimba wayo. Umzimba nawo uthinta okuthathu. Okokuqala, ukubhebhetheka kodweshu. Ukhathazekile uJohana ngoba ubuya enyangeni uNgema eyayimthembisile ngokumnikeza umuthi wenhlanhla ukuthi abathengi bayoqhamuka nxazonke. Into engenzeki ngoba isisusa sodweshu sisho okuhlukile kunalokho. Isisusa sodweshu sithi kuthe dololo abekho abathengi. Yizo nje izimpukane ezithengayo. Lokhu kucacisa ukuthi uNgema oyinyanga wathatha nje imali kaStofu udlala ngaye. Ubani-ke uStofu? uStofu uJohana. Leli igama lakhe langempela lesiZulu ethiwa uyise nonina. Kodwa-ke ngoba kunamagama asemakhaya namagama asesikoleni, wabese uncamela ukusebenzisa leli lasesikoleni okuthiwa uJohana. Balingani bami nani bafundi bese ngizixoxela nje indaba lapho. Ake sibheke ingxenye yesibili yomzimba. Leyo isixakaxaka. Akaqhamuki ubhekana. uStofu uyakhwehlela. Uthi unenyongo. Ubona nezitolo zikude kakhulu. Ngangoba akazukwazi ukuthumela uGrace ukuba kube nguyena oyomthengela ubisi ngoba
ubona sengathi lizokwenza ukukhwehlela kwakhe kudambe. UNgema oyinyanga wakubeka kwacaca ukuthi makubulawe inja ibe umhlatshelo. Kwasuka omkhulu umzukuzuku, uJohanna uStofu ehamba efuna inja, wagcina eseyitholile lapho kulahlwa khona izibi uDoti. UDludla ongumyeni kaStofu kaJohanna bamthambisile, ufakwe umanda ngaphakathi. Akaphindanga-ke waya emsebenzini, wabese ubhuquza ekhaya uphenduka imbuqu. Umyeni kaNtombise, umyeni kaGrace, uyasithanda isiketi. Igama lakhe noma isibongo sakhe uMfaba. UNtombise useyacela usizo, ulicela kuStofu ongumngani wakhe ukuba amchathazele phela umuthi wentando ukuze naye akathole ukuphumula. Bayaxabana oBhekane kanye noStofu uJohanna, babanga ukuthi uStofu uphuza ngojeke kanti uyakhwehlela, ababaze uBhekane. Sonke siyazazi ezempilo azihambisani nokungcola okwenziwa uStofu noma uJohanna kuwukungcola. Yingakho nje naye esethetha ebuza kuBhekane ethi, "Ngiyithathephi into yokuthela ubisi? Ucabanga ukuthi nginamanyala mina?" Simbona epika okwangempela unamanyala. Ilanga likaBhekane lokumangala leli. Umangele uBhekane ngoba ngenkathi esethenga inyama kuStofu kuJohanna, uJohanna uyigxavula ngesandla inyama, akasebenzisi ngokucabanga kwami imfoloko. UNtombise uvuka inja ebovu uze athi uyalingwa yini kanti? Yini ndaba uBhekane afuna ukuthi adle inyama ngenkani? Nalokho futhi kumangaze uBhekane. Ubani nje umuntu ongayithandi inyama eyosiwe? Ilikhuni inyama lena. Siyazi sonke ukuthi yenziwa yini. Yingoba inja ingumhlatshelo. Lena yinyama yenkomo exutshwe nenja ngoba ngenkathi uStofu uJohanna exoxela uNtombise uGrace mayelana nenyanga uNgema, washo ukuthi kunekhanda lenja ngaphansi kwako konke lokhu akuthengisayo okuyinyama, kanti inyama yenkomo ixutshwe nenyama yenja. Ubonani lawa ibhayisikili likaBhekane. Unkabi lo ubethi useyahamba, kwachitheka ubisi, kwaphuma ingalo yengane ekanini, wabamba ikhanda uBhekane ethukile. Abuze uStofu, "Yini lena Bhekane?" Adideke uBhekane angaphenduli, athathe ayeke, athathe ikani, athathe ingalo, uyesaba wethukile. UStofu uyathetha, uthi uBhekane ubadlisa amanyala. Uqhamuka amaphoyisa, ucasukile uStofu, uliphuzile ubisi, uphuze amajeke amabili agcwele nswi. UStofu uJohanna azibone esegijima ebiza amaphoyisa. uStofu uJohanna noNtombise uGrace batshele amaphoyisa yonke indaba lapho uBhekane useshova ibhayisikili kakhulu. Amaphoyisa uDube noZondo bamlandela uBhekane afakwe ozankosi, usebanjiwe. Nangu uStofu uJohanna esethatha indishi yenyama eyigubuda ehlala phezu kwayo.
kanti amaphoyisa abheke yena. Ubesekhohliwe ukuthi amaphoyisa ake amkhuza phambilini, amtshela ukuba angathengisi ngokungemthetho. Amaphoyisa alibona ikhanda lenja elifakwe esinqeni sendishi, ingxenye yokugcina yomzimba ovuthondaba. UStofu uJohanna useyaboshwa naye amaphoyisa anobufakazi okuyinja nengalo. Balingani bami nani bafundi, indaba yethu iphetha ngovuthondaba ngenkathi uStofu uJohanna eboshwa. Niyathandwa nisale kahle.